Uphile, uphushe, uphumelele. Igama nguPastor Tony Charlie Mfuleke. Ngiyacela ukuthi inamba isetshenziswe kuphela umuntu oyimember ye-channel kusongo 9 ekuseni ntambama. Awungu-WhatsApp, awungisendela ama-SMS, awungifonele ngo-WhatsApp. Ufona kusongo 9 ku-5 kuphela, from Monday to Friday kuphela. Menziwa 1834 sawubona kusho ukuthini? Kuphupha bamba nogwaja uzubulale. Wabuya futhi menziwa 1834 wathi sawubona phuphe bamba nogwaja ngawubulala. Ngabe usho ukuthini? Abantu uma bengafuna ukukhuluma bakuyeke, cause lezi akusisizulu. Yabo nqamla amagama kanje umZulu lona, umuntu akamenziwa, menziwa. Yini ukuthi uphuku kusho ukuthini? Ukuphupha bamba nogwaja kusho ukuthini? Ukuthi uphuphe bamba nogwaja. And ukubuza kayi-2 ma-video different videos kodwa ubhala lento lena. He was dreaming of himself catching a rabbit. Bamba nogwaja. It's a beautiful dream. It's a positive dream. Number 1. Ngokujwayelekile uma uphupha nogwaja uPaul ngabaluhle kakhulu ngoba selikhoma ukuthi number 1 ngokujwayelekile uma uphupha nogwaja uPaul uhluma ubamba lungasho ukuthi kungenzeka noma lusho ukuthi lindela inhlanhla nokuphumelela kokwenzayo. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha unogwaja uPaul uhloma ubamba lusho ukuthi kungenzeka kukhona amathuba amahle ongase uwathole ngokuyikhandla kwakho. 3 yenzeka uma uphupha unogwaja kuba uPaul uhluma ubamba okusho kungenzeka uzonqoba intombi ngamagama iqome ngemuva kokuyilandela isikhashana. 4 futhi uma uphupha unogwaja uPaul uhluma ubamba lungasho ukuthi kungenzeka uzokhulelwa uma kungukuthi kunesikhathi eside uzangikhulelwa. Siyabonga. Stay blessed.